sithokozela ukukhuluma nawe, sithokozela ukuthi sixoxe nawe, silethe udaba lamaphupho. Ngaba kuphasoningi kodwa ke sibakhuza abantu uma umoya wakho ungavuma ukuthi ungifonele ungangifoneli, uma ungidoubt futhi ungangifoneli, ngoba guys, when you call someone with doubt, that energy iyaqala kulowo muntu osukumfonela, because we sing ama energies, guys. So whatever was the energy, you transfer that energy to me. Uyakwazi ukumuza umuntu sakhuluma naye ukuthi this one naye, yabo. So don't do that. Fona ngoba you trust that we're going to give you loan. Don't ungalahleli, don't please. So sikhuluma la ngephupho lika Bhuti Buntu Qala 4407 uthi hi pastor, ndingubuntu Qala eMthatha eEastern Cape, ndicela ukubuza uphupha ushona edakeni kusho ukuthini? Kusho la ubecile odakeni noma ubebisha odakeni, kusho ukushona phansi odakeni noma ubambeka kodakeni. Nake singachaza kungenzeka ukuphuma number 1 uphupha udaka sithathe njengoba Paul uphuma ubisha odakeni noma ke ushona phansi odakeni. Lokhu kungasho izikweletu ezinkulu ezidala ubunzima, futhi kungaphinde kuveze ukuma kwempilo ngenxa yezigadlo zabathakathi noma ke ukukhungathwa yinkinga ezinkulu eziphazamisa inqubekela phambili nempumelelo. Amahubo 69 verse 2 ngishode odakeni lobishi olujulileyo kungekho kuma, ngingena emanzini alutwa, imisinga iyangicwilisa. Number 2, kuyenzeka futhi umuphupho udaka kube uphawu oluhle uma ukhishwa odakeni. Lokhu kusho ukuthi uzolithola usizo oludingayo oluzokutakula ebunzimeni obukhungethe njengamanje. Amahubo 69 verse 14 ngikhiphe odakeni mangingashoni, mangisindiswe kubo abangizondayo nasemanzini alutwa. Number 3, uma uphupha futhi udaka kuwuphawu lokuma bekufaka odakeni, ngoba ngenze kuphuphe kunabantu abafaka odakeni. Lokhu sekusho ukuthi kusho ukukhashelwa, kusho uzungu, nanokuthi uzungezwe abantu ababi abazokuthwalisa kanzima empilweni. uJobe 9 verse 31 uyakungicwilisa nokho emgodini wodaka, izingubo zami zinengwe yimi. uJeremiah 38 verse 6 uthi zase zimthatha uJeremiya zamphonsa emgodini kaMalikiya indodana yenkosi owawungasegcekeni letilongo. Bamehlisa ke uJeremiya ngezintambo emgodini, kwakungekho manzi, udaka lodwa. Jeremiya washona odakeni. Number 4, yenzeka futhi umuphupho udaka kube uphawu oluhluma uphuma odakeni. Ngenze kuyisiphumelo odakeni, ukwazi ukusikhipha odakeni, ukwazi ukuphuma. Lokho kusho ukuthi umkhuleko wakho uzwakele futhi usuphenduliwe. uNkulunkulu ungenelele futhi ke uzokwazi ukusikhipha odakwini okulo njengamanje. Amahubo 40 verse 2 wangikhipha emgodini wokubhujiswa odakeni lobishi, wamisa izinyawo zami edwaleni, waqinisa izinyathelo zami. Kanti number 5, umuphupho futhi udaka kuwuphawu isithane ngolubi uma ubishe odakeni. Lusho ukuthi abantu bazokufulathela futhi angeke bakusize ma kungukuthi akekho okukhiphile, noma ke kungenze kubisho odakeni ubathi kodwa abantu bekhona uyabacela bangakunaki. Lokhu kusho ukuthi impela abantu ke ngeba abakusizi noma ke bese bekufulathele njengamanje inkinga lobhekene nazo. uJeremiah 38 verse 22 uthi bheka bonke abesifazane abasele endlini yenkosi yakwaJuda bayakukhishelwa izikhulu zenkosi yaseBhabhele. Bheka bayakuthi ke abahlobo bakho abakhulu bakududile bakwahlula, kepha lapho izinyawo zakhe zishona emaqhaphozini babuyela emumva. Futhi labantu abamnaki. Number 6, kuyenzeka futhi umuphupho udaka kube uphawu oluhluma isitha sakho sicwile odakeni. Lokho kusho ukuthi ke sizolulazeka noma sizohlambalazeka phakathi kwabantu abaningi. uMikha 7 verse 10 uthi ke isitha sami
kubona sisithekelwe ngamahloni sona besithi kimi uphi uJehova uNkulunkulu wakho amehlo ami ayakusibona manje siyakunyathelwa njengodaka lasezitaladini. Kanti Isaiah 10 verse 6 uthena ke ngiyalithuma esizweni esingenankulunkulu ngiliyaleze ngabantu bentukuthelo yami ukuba ke liphange impango liqhwagwe libenze okunyathelwayo njengodaka lwasesitaladini. 7 uma ubudaka kuPaulo futhi uma uzibhiqa odakeni ngenzeka wena kozingenelayo nje odakeni. Lokhu kungasho ukuphila impilo engenabo egcwele izono engenabo ubungcwele, impilo egcwele izono nemikhuba engalungile. Ngisho ukubhuqabhuqa isono, ngisho ukuphindela ezonweni, ngisho ukuphindela emkhubeni yakhe emibi yangesikhathi esendlule. 2 kaPetru 2 kaPetru wesibili chapter 2 verse 22 kubehlele njengokwesaga esiqinisileyo sithi ke inja iyabuyela ebuhlanzeni bayo nokuthi ingulube igezwe qede yaphindela ke ukuzibhiqa odakeni. Isaiah 57 verse 20 ithi ababi banjengolwandle olunyakazisiweyo ngokuba ke alunakuphumula namanzi alo akhipha udaka nobishi. Siyabonga besibheka la udaka uma ungena odakeni, uma uhamba odakeni, noma uphuma odakeni, noma ufaka odakeni, noma ukhishwa odakeni. Siyabonga. Fona kuphela uma ungumlandeli wechannel, fona kuphela uma uneshow ukuthi le nto izokusiza izokuphendula. Kodwa uma unamadoubt don't call me. Siyabonga.